Ngibingelele nginamukela bantwana befehla, nginogada. Sekunesikhathi sagcina ukuphosta, ngiphathele iy'nto ezinhle-ke kodwa kunekhehla engike ngahlangana nalo elakunika iy'nduku ezinhle kakhulu, ikakhulukazi uma kukhulunywa ngey'nyamazane. Iy'nyamazane-ke zinhle kakhulu uma kusuke kugaywa izinto zokuphila. Leli khehla leli elakwaMathonsi lingiphe iy'nduku ezinhle kakhulu, ngithi nje angiliphakamise leli khehla lingiphe lezi iy'nduku. La inyongo yenyathi-ke le engihlale ngikhuluma ngayo, ilahla lonke uhlobo lwesilwane, lonke uhlobo lwesibhoki, lonke uhlobo lwamasho, lonke uhlobo lwamathunzi ngale nduku. So ngisholo ukuthi wonke umuntu ofisa ukuthi alahlwe uhlobo lwesilwane oluthile noma alahlwe amathunzi athile, isikhona le nyamazane. Angikhathali ukuthi unaliphi ithunzi la, noma kuthiwa awaphanjanisela umsamo la, masuke sithake kahle isuke izokusiza le nto le. Kuningi okunye esinakho, sinanezinto ey'fana nenyengelezi kulaba abafunwa izitha, kulaba abafunwa abantu, sikwazi ukuthi sikusebenze ngawo lo msebenzi, ngawo le nyamazane, siyithake nezinye izinto ukuze kwenzeke le nto oyifunayo, kwenzeke le nto oyifunayo. Ziningi izinto esinazo njenganalapha nje indlovu le, kulaba abafuna izinto zokuphakama, izinto zamandla, izinto zesithunzi, abafuna izinto zokudonsa, izinto zemali, nayi inyamazane, amafutha adikoloshe lawa. Yazi-ke uma usuke ugayelwe ngale nduku kuzoba nemithetho ethile ezoba khona uma ugayelwe ngale nyamazane. Ngoba ufuna ukuqina, nansi into, iphondo lenyathi lolu, ngoba ufuna ukuqina. Siyakukhandela la ibhande lakho lokuqina ngoba nawa amathambo enyathi esigobhe lawa. Mningi umsebenzi esisazoba nawo nje njengoba sinalezi nyamazane kwabafuna isithunzi, nayi ingonyama kwabafuna isithunzi, ingonyama le, ibhubesi, okusho ukuthi kusazoba bhizi kakhulu, kusazogaywa too much ngoba bese ngivele ngishawa amafutha ngoba bengiye ngiwathole abembijana, utholukuthi ngizogaya leyo nto engiyigayayo bese iyangiphelela. Nangu umantindana, izinto zemali, izinto zokudonsa, izinto zokuphila, kuningi enginakho bantwana bekhehla. Nangu uphiyano kwabafuna uphiyano, nangu ukhanda izinto zemali, izinto zokuphakama, izinto zomdonso. Kukhona nophondo lendlulamithi, ngithi ngoba alukho la eduze, ngathi angalithola uma ngathi. Nalo lolu phondo, nalolu phondo kanzakithi, uphondo lendlulamithi-ke lolu. Sengisholo ukuthi abafuna izinto zomdonso basondele, umhlumanhlo lukhona, abafuna izinto zokuqina basondele zikhona. Asikhulumi ngento engekho ngoba la ekhaya thina asiyithaki into masuke singenayo, sithaka into esinayo. Nangomunye udikoloshe, yabo njengoba ngithi phethe nje lezi nduku zingiphathisa ngekhanda kuyimanje, akuzona iy'nduku zey'ngane lezi, akuzona iy'nduku zey'ngane bantwana bekhehla, iy'nduku ey'-serious. Akuwona-ke ama-fake lawa, nayimpofu, nayimpofu, konondandabuba, izinto zemali. Thokoza khehla. Kwabadinga le nduku-ke noma abadinga lezi nduku engiyibalile la, bangithinte, ngizocela ukuthi ungi-WhatsApp-e, ungangilophuzana, ungangifoneli, ungibhalele ku-WhatsApp ukuze sikwazi ukuxoxa into ephelayo. Thokoza.